Kungatholakala ngayibona amaphoyisa ngoba phela mina bengibhalisa iy'tatimende ngisho ukuthi ubani engimbonile kubantu bebengihlasela. Uyiphoyisa. Abafile, abafile labo bantu bayaphila. Sengisho ukuthi uyiphoyisa lo muntu ongaboshiwe owayezama ukukubulala. Cha, akalona iphoyisa uwumuntu nje. Abantu engangike ngibabone lapha abantu nje abanye abadumile ngalo msebenzi wokubulala abantu. O izinkabi lezi ekuthiwa zinesandla esihle isezingeni. Kunjalo. Ncese mfowethu. Abanye abanye uNkulunkulu engangibabona sewabathatha. Kodwa hayi ngesandla sami. Abanye babe babehambe mhlawumbe behambe beyo hijack imoto bedutshula amabhunu o-track kuzothiwa sebesele enkundleni lapho. Ngoba phela uma kuzokwenziwa lezi zinto kuhanjwe kuyofuna iy'moto kuzogangwa ngazo kuyohlaselwa ngazo abantu. Kuqwa abanye abantu kuyohlasela abantu. Mfowethu, akekho ofisa ukumusho ukuthi ubani omunye owakwazama ukubulala ngoba udaba lusemaphoyiseni. Cha, angifuni impela nje ukusho kanjalo. Hayi. Kodwa okunye engingakusho kunama page lapha abhalwayo njenga page nje loku Facebook okunezinto ezibhalwayo oScope, izinto za recent lezo engikhuluma ngazo. Khona indaba engithanda ukuyikhuluma ekhulunywa abanye babafowethu abathi njengamanje basabela impilo yabo ngenxa yokuthi mina ngabulala abafowabo, sengifuna ukubulala bona. Okungelona iqiniso lelo. Kunabafowethu nje, kunendaba edumile yabafowethu abamawele laba bemboni yamatekisi. Ngikhulume ngabo ngoba vele leyo nto i-viral. Ngicela ukurelate nje ngestori sabo esiqondene nabo, ngoba ngiyafisa ukuthi lapha ababhala khona lezi zinto abayibhalayo ngami noma la abakhuluma khona kuma media platforms nani nani, ukuthi mhlasimpe kebelande kuzokhulunywa amaqiniso, kuye kukhohliswa abantu. Ngoba into eyenzeka laba bafowethu sasisebenza nabo ku-association waseBuchanan emakhaya. Uma besisebenza nabo ku-association wasemakhaya babe babili bengamawele, kukhona owesithathu umfowabo oboshiwe njengamanje wagwetshwa olife ababili. Lo owesithathu ukhona uyaphila. Abafowethu siyasebenza nabo kuhle, akonakele lutho. Wakhona abanye abafowethu ababefaka iy'celo zokuthi bacela nabo ukuthi bejoyine enhlanganweni. Ushemeni wayekhona leso sikhathi kwakuwubaba uMbatha. Iy'celo zalaba bantu zinganakwa nje, zishaya indiva. Kuthe kusuka ngelinye ilanga wafika ubaba uMbatha wazovusa isicelo somuntu omunye wayefuna ukuthi efakwe enhlanganweni. Weqa iy'celo zalaba bey'fake ngaphambili. Sathi uma ngabe sibona lolo hlelo kwikomidi lalikhona lilwenza ukuthi lo muntu uyavunyelwa ukuthi uyafakwa, sabayeka nje baqede. Sasithi siyacela ngoba lo muntu ufike kamuva kodwa useyavunyelwa ukuthi akasebenze. Adedele iy'celo zalaba bantu engaphambili ezayithinta abafowethu. Babe sebefakwa kanjalo-ke emsebenzini. Ngabe befakwa emsebenzini kulaba bafowethu abamawele khona uyedwa wayenomsebenzi kulaba abamawele nalo oboshiwe. Ebese laba bahamba nabo bayovuka umbhejazana ukuthi nabo bafuna kufaka umfowabo. Kodwa ngaleso sikhathi bakwenza sekuyimina osevotela ukuthi akabe uchairperson. Futhi bayalinda nje ukuthi kudlule leyo period. Ukuba uMbatha wabese emva kwalokho, emva kwalowo msindo wabe sethi ucela ukuresign ahambe. Waresign uMbatha. Wakhethwa mina ukuthi angibambe temporarily, kusazoba nokhetho lolukahulumeni osemthethweni. Abe sesihlala-ke ukhetho ngaphinde ngavotelwa ngaba u-chairperson, but before ube lapho kwaba nesixakaxaka esabe sesisuswa yilaba futhi. Amawele. Yeah, nomfowabo lo osejele, yeah. Ese befuna ukufaka lo mfowabo lo ongenawo umsebenzi. Ngase ngibancenga ukuthi bafowethu, indaba yomsindo singaba ndawonye, simusa ukwenza izinto ngomsindo. Asiqale phansi silungise izinto. Uma nifuna ukufaka umfowenu, enzani phela ngendlela, hhayi ukuthi kube nomsindo ngayo. Sahamba ngomsindo lowo saze sabizwa inkosi, sahamba sayohlala enkosini yakithi esangweni. Inkosi yafike yangincenga lapho, yathi inkosi noma inkosi yayincenga ukuthi yangincenga yabe inkosi isiphakamisa ukuthi kumina njengosihlalo angihambe ngiyosolva lento, ngoba laba bantu abathinteka kulento bonke bangesigodi sakhona enkosini yethu yasobuka. So laba bantu bonke njengoba bengabala ngokwayo banalo ilungelo lokuthi be-operate. Yethi ngokowahulumeni, uhulumeni wayese bese kuvalile ukuthi akufakwa abantu, kube khona abantu abafakwayo kuma-association, but khona imithetho yangaphakathi ko-association abasuke beyishayele wona. Angilinganise njengokuthi for the country's authorities, whether you usuphozile ba? Hayi, angiphozile. Khona imithetho o-association abasuke beyishayele wona ukuthi bona ey'nhlanganweni mhlasimpe uma ngabe udriver seneminyaka emingaka bayampromotha ukuthi bemvumele ukuthi abe yilungu. Uhulumeni akahambisani nalokho, kodwa ama-association amanye ayakwenza lokho noma uhulumeni engafuni lokho. So kuye kube nemithetho eminye yangaphakathi kuma-association ayenza ngayo ukuthi wona afuna ukuthi ama-association e-run-we kanjani on daily basis, yabona? Daily basis run, if I can say like uma ngibona kanjalo. So labafowethu-ke ngabe yathi sabe sesisuka enkosini, yathi hambani uyokhuluma lento, kodwa engabikho umuntu oxoshwayo. Yathiwa nje ingabikho umuntu ozoxoshwa. Impela sahamba sabuyela saba nomhlangano, sahamba sesihamba nezwi lenkosi. Inkosi-ke iyahlonishwa thina emakhaya la sikhulele khona. Sahamba safike sazama ukulungisa lento, lesimo somsindo sasesisuka. Sabuyela sasebenza ndawonye. Baqhubeka sisebenza ndawonye, kuthe kusuka lapho labafowethu wanomunye ubaba wakwaNsele. Wayengekho ku-association wethu, kodwa naye wayenetekisi nje esebenza ku-association esincikene nabo. Lo baba lo ngathi laba fowethu babe ney'tafu ababulawa amawele, beney'tafu ey'thatha iy'ngane zesikole ey'suka emakhaya ziye eMpangeni. Kusho ukuthi bahambisa iy'ngane ey'funda edolobheni nje eMpangeni ey'suka emakhaya. Kwase kuba nesikhalo kubazali ngendlela esezwa ngayo ukuthi abazali sebeyacomplain ukuthi iy'ngane sebeyibuyisa late emakhaya. Naye lo baba wayeney'ngane lapho, wase seyikhipha iy'ngane zakhe kubona ngesizathu sokuthi bashuthi base benganelisekile nge-service yabo. Uma eyikhipha iy'ngane zakhe lo baba seyihambisa ngetekisi yakhe. Nabanye abazali base befuna ukunamathela kuyena ukuthi hey, nathi iy'ngane zethu ayiphathekile kahle, sicela bakhona abayikhiphayo na ezimbalwa kubona. Base-ke sebe futhi base bengakuthandi lokho, base befoma indaba yokuthi akuyosocongwa lo baba uNsele. Mfowethu, ngincese ukuphazamisa. Kunewele la mangizwa kuthiwa ayishuthi angazi noma manje ngibhizi bangiphazamisa nangefoni nje ukuthi ngiyaphoza. Bazama ukuthi bathi kunewele. Wena kubucele ukuthi uzochaza i-side lakho le story. Clean governance, we are indebted to you ukuthi noma nalo silinikela lithuba lodwa noma awunankinga lingangena noma lingene mawusuqedile. Alungene la. Lubani iwele bantu bakithi nina enithi kunewele? Lubani? Sakhile Biyela. Usakhile Biyela. Usakhile. Manje la ngibona imboni yamatekisi, usakhile Biyela ngimboni. Khona nje umuntu othi imboni yamatekisi nomxu. Iwele lelo. Wenelisi. Akabhale phela lo muntu ukuthi uthi ubani. Sakhile Biyela. Sakhile Biyela. Cisho uye mhlambe lo mboni yamatekisi. Ayangazi. Sawubona baba, wena uSakhile Biyela. Mina wembomvu. Okay. Hayi uyena impela. Okay. Qhubeka qhubeka mfowethu Biyela. Eh. Uzolinda ke Biyela wena uqeda kufika manje usho la uthi khona uphikisa istatement esishiwo umfowenu la uVika Biyela, kodwa besingezile ukuzokwenza inkulumo mpikiswano. Njoba nithi unamanga, nisho kuloko asekushilo. Esitorini nje asibekile mbomvu. Yeah. Ngifuna ukungena la ongena khona iphathi yethu thina mawele. Yeah. Ngakhuluma Mbomvu akukhulume mina ngiqede. Okay, ngicela simnike ithuba aqede we we wewele. Aqede umfowethu mase uyasho uyokusho. Akaqede. Akaqede kulungile. Akaqede. Qhubeka mfowethu. Right ke. Ngichazile ukuthi emva kuba ubaba uNsele elokhuzile ekhiphe izingane zakhe. Yeah. Eseyihambisela. Wabe nesiplan ukuthi abafowethu laba babe sebeplana ukuyosoconga ubaba uNsele. Oh amawele. Yebo nomfowabo lo oboshiwe wesithathu. Right. Ubaba uNsele wabulawa emini. Wasekuseni nje kungobo 7. Right. Ukuchaza ukuthi umuntu uma umazi wawungakwazi ukumbona. Yeah. Ukuthi usibani bani lo uma umazi. Hayi ukuthi kwakumnyama noma noma thabo kwakusebusuku, kwakusemini nje. Yeah. Kwenzeka lesi sigameko thina sasisedolobheni eMpangeni. Yeah. Siyafonelwa kuthiwa nakhu iy'nkabi lapha idubula ubaba la uNsele erent. Irent incikene ne-police station kanje. Yeah. Okusho ukuthi bakusuka lesi sidumo-ke kudutshulwa lo baba uNsele, amaphoyisa e-retaliate ebese nawo ephuma ezama ukuzobhekapha lesimo. Yeah. Mhm. Esuka bedubula uNsele besuke laba bengene kule moto eyibhantama. Laba bantu bavele befike ngayo bezohlasela. Right. Abanye bengene ngemuva. Abanye bengene ngaphambili. Ihamba imoto, ihamba ngogravel umgwaqo P700 ubheke eMpangeni. Sifonelwe nathi ngaso leso sikhathi. Kuthiwa nabo abantu bayabaleka babheka ngedirection yaseNtambanana. Khona kuthiwa iseHeatonville kodwa ibheke eNtambanana. Yeah. Sisuke thina eMpangeni sizama ukuzo-intercepta laba bantu okuthiwa bazinkabi esebebulala umuntu, yabo. Bamshaya washona ubaba uNsele lo. Shona umuntu kwadubuleka nabanye abantu kodwa nje kwashona yena babemdubule nge-AK. Yeah. Yeah. Sisuke ke nathi ke ngamajubane ngespeed sizama ukuyo-intercepta lesi simo. Yeah. Sihambe uma sifike eHeatonville sifike sime nathi senze setup yethu ukuthi uma beqhamuka labantu sobavimba kanje. Noma uma belwa sizokwenza kanje thina. Yeah. Sime lapho sibone isikhathi ukuthi laba bantu kufanele ngabe badlule la manje. Sithi safona sithola amakholo kuthiwa hayi labantu sebewiswe imoto ngayindleleni bajaha amaphoyisa. Sihamba ibangana elincane siqhamukele kubo. Nangempela sibafice abantu inkabi isaphazele emgwaqeni nezibhamu. Ebese kuthi umfowabo wabo laba bafowethu abamawele lo oboshiwe owuyena owayedrayiva imoto eyinkabi ekhona ukuphuma yena emotweni, but kusale ama-belongings akhe, kusale isikhwama sakhe, yonke into ne-license yakhe, yonke into yakhe. Ephume ebaleke engene ehlathini kunesiqiwi, ungene esiqiwini-ke ebaleke eze kuqhamukela eplazini yena. Ngolwazi-ke ngoba amaphoyisa ashe afika, amaphoyisa nawo ezinje. Athi ukumbhekabheka ukubonakala ama traces egazi lawa ekade ebaleka khona. Abangamthola kodwa nge-information ekhona ebhalisiwe emaphoyiseni, wahamba waze waqhamukela eplazini ethile, kwakunomfana wenkomo, wafika wafona, wafonela, wathatha ifoni yakhe lo mfana wenkomo, wafona ngayo, wafonela uSakhile. USakhile wezwa, wamlanda, wambalekisa ke ngeFortuner. USakhile lo esinaye la? Esinaye lesikhuluma ngayo. Okay, right, okay. Kodwa ke ulwazi lolo saluthola emaphoyiseni. Kangangokuthi kahle kahle uSakhile wayena kufanele ngabe uboshiwe ngomthetho. Eboshelwa ukuthi wa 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 waba i-accomplice to i-murder. Yes, i-murder kababa uNsele. Ababa uNsele, ngoba phela naye walekelela abantu ababebuza ababezobulala ukuthi babaleke. Ukhona lokho kusemaphoyiseni, angithanga ngishilo ngathi singakhulumi kakhulu ngezinto ezisemaphoyiseni. Right, qhubeka. But ke lapho kwabe sekufika intatheli, khuluma ngento ekhona mina, uma nibheka i-history ye-Daily Sun, ngoba thina sasesigamekweni, mina ngafike ngakhuluma even lapho kuleso sigameko njengosihlalo wa-association wangaleso sikhathi. Ngithi lesi sigameko esesenzekela lo baba olimele akayena ingxenye ka-association, kodwa ngokubona kwabantu lezi iy'nkabi zibona-ke ukuthi lezi moto bishayelwa ubani, lo muntu ogcina ebulelwe la. Okay, right. Then abafowethu-ke ke emva kwaleso sigameko sabe sesibacela ukuthi hayi, ngoba seninothuthuva enilenzayo manje, ngoba mina futhi I believe ukuthi nangaleso sikhathi ukubulawa kwababuNsele nje kwangekhona ukuthi ingoba kwakuyena owaye priority number 1 kubona. Priority number 1 kwakuyini? Ngoba mina mina babengilwisa, bengilwisela indaba yokuthi bafuna ukuthi kufake umfowabo emsebenzini, wayengenawo umsebenzi. Right, okay. Umfowethu uSakhile wake wafika lapha ehudula i-303, ehudula phansi isibhamu, wazongikhomba nge-303 kababa wakhe. Ngikhuluma mina ukuthi kwakukhona abantu ba ziningi igameko engingayibala, kodwa ngikhuluma mina ngento eyenziwayo ababenza direct kumina kungabafowethu. Ibhamu njalo nathi sinazo, siyiphethe ibhamu, sinama-security esasingenza noma yini ukuba sasiqonde ukulwa nabo. Kodwa nalapho ngangehlisa umoya nje, ngibakhulu, ngithi bafowethu, asikwazi, anikwazi ukwenza le nto eniyenzayo. Umfowethu nje lo owalimala okukhulunywa ngaye, uyena umfowethu okwakuthi uma ngabe isimo sishuba kuba uyena okwaziyo ukuthi akhuze abantu ababenochuku, uye uSakhile lo nalo mfowethu oboshiwe. Yeah, Fokabiyela, yeah. Ke ngicela ukuqhubeka. Yeah. Ngicela ukuqhubeka ukuthi emva kwalokho iy'nkabi zabe sezisho yonke into, seyicula, zasho ukuthi cha, behamba nobani, kuplothwe kanjani ukubulala, ukuze zizegwetshwe, kugwetshwe naye ke umfowethu lo wathola o-life ababili. Oh, ugwetshwe icala likababa uNsele? Yebo. Okay. Abafowethu ke babe sebeba ney'nkulumo ke zokuthi mina imina engithenga amaphoyisa ukuthi kuboshisa umfowabo engenze lutho. Ngaxakeka nje ukuthi bakuthathaphi lokho abakushoyo, ngoba umfowabo wahamba phela wabulala umuntu emini ilanga libalele kubona wonke umuntu, waboshwa. Uma ngabe eboshwa, mina ngingenaphi lapho? Kanti uzohamba kuhambe-ke kulimala, kulimala umfowabo. Emva kwesikhathi sebahamba la emakhaya, mase kulimala, mase kulimela umfowabo, abafowethu labo, yena uSakhile lo wahamba waya emaphoyiseni, wahlala nezikhulu zamaphoyisa, wafika wafika lapha wacela i-assistance ukuthi ucela ukuthi kuboshwe mina ngoba ngabulala umfowabo. Wachaza-ke lento wayichaza emaphoyiseni. Amaphoyisa avuma ukuthi azongisiza ukuthi ngiboshwe. Uma ngabe uma ngabe sekufanele ngiboshwe sekukhanda i-warrant of arrest ukuthi ngiboshwe ama abasho ukuthi lapha abashushisi bayabuza ukuthi ukuze ngiboshwe mina imotive kwakuyini ukuthi ngibulala umfowabo. Usethi usakhile emaphoyiseni, chabo kunendawo abayinikwa inkosi, inkosi yesizwe sakithi kwaBiyela. Leyo ndawo babefuna ukwenza i-development ethile. Emva kwalokho ngikhuluma ngento eviral njalo abayibhala ngisho emaphepheni njalo. Ngikhuluma ngento kunendawo indawo inkosi eyayinikeze bona befuna ukwenza i-development ethile kuleyo ndawo. Emva kwalokho inkosi yayisiphinda le ndawo isiyithatha isiyinika mina. Uma isiyinika mina indawo kufanele besayine bona ngoba phela indawo iba ngaphansi kweNgonyama Trust. Besayine bona into ethi indawo sekufanele manje ibuyiselwe enkosini ukuze indawo ibuyele kimi. Uma benqaba ukusayina kuleyo ndawo, kule ndawo leyo, mina ke ngabe sengenza uhlelo lokuthi ngibahlasele ngibabulale. Asho njalo. Yeah. Yase Right. base bethi abashushisi hayi ke ngoba ngisho njalo nina ama investigating officer hambani ke nina abaphenyi ama-IO niyo-verify ukuthi lento ayibhale la lona iyiqiniso. Iqiniso lizovela ngokuthi akuyiwe enkosini ngoba phela inkosi iyona umnikazi wendawo, iyoconfessa lesi statement owayesesishilo. Ngezwa ngifonelwa-ke nama ngalelo langa qala ngifonelwa abantu bethi hayi bo, kade kufika amaphoyisa la abuza ukuthi iphi inkosi yami, bawanikeza i-direction kodwa into yayibathusa amaphoyisa ayemaningi, amanye engakhulumi ngisho isiZulu, baxakeka ukuthi kwenze njani. Ngalo lolo langa ntambama ngabe sengifonela kwabafowabo benkosi, siyahambile amaphoyisa, inkosi iwumne wethu iwumne wethu inkosi. Babe sengifonela-ke nabo abanewethu abanye abafowabo benkosi besho ukuthi hayi kaze siya ngoba sikuthinta nje kade sihlaselwa amaphoyisa. Amaphoyisa akhuluma udaba oluthi wena wabulala iwele ngoba uba ubabangisa indawo abafowethu abawumawena babenikwe inkosi. Lapho-ke inkosi-ke eyathola ukuthukwa khona kwayona inkosi ithulo ithukwa yibona abafowethu lapho ngenxa yokuthi inkosi yakhuluma iqiniso ukuthi inkosi yafike uma ngizwa ngangingekho kuthiwa inkosi yafike yathi emaphoyiseni lo muntu enikhuluma ngaye akakaze efune ngishiye ibala noma lokukhanda i-tuck shop lapho. Yachaza inkosi ukuthi kwafika ama-investors efuna ukuzokwakha imall, akhomba lama investors akhomba same ndawo nendawo inkosi yayiba eyinikwe abafowethu lapho. Mina ngingenaphi lapho kubuza inkosi ngoba kwafika ama investors eze emkhandlwini, ama investors eza nabantu laba ababeza eza nabo engeyona ingxenye yabo, mina ngingathinteki indawo. Yabuza inkosi ukuthi why bese kuthiwa yimina, ngoba mina ngangingahlangani nokwakhiwa kwemall leyo nalabo abantu abafike nama-investors. Yeah. So inkosi yaphike yathi amangahlaza la. Yeah. Akhulunyiwe laba inkosi yaze yathi into mina engiyaziyo kusho inkosi yathi inkosi into engiyaziyo tshela amaphoyisa laba bebebanga bebanga izinto zomgwaqo befika ngisho la esangweni ngifike ngibalamule mina amagama lawo enkosi Mesho into zomgwaqo usho amatekisi. Amatekisi. Right. Mfoka Biyela. Then lawo maphoyisa ke lawo kwafanele ngase ngikhandela itulo ukuthi ufuna ngiyoboshwa. Abe sephoxeka kanjalo. Ngoba kuthiwa ispeed ayifike ngaso ahamba esekhathazekile ebuyele emuva. Engasahambi ngendlela ayize ngayo. Ngoba kwase kungasekho manje ukuthi azo lento izoshintsha kanjani lento esibhaliwe yaboshwa uma ngabe inkosi isiyiphikisa ithi akuyo akuyo. Ngoba inkosi njengomnikazi wendawo noma kuyiyona nto ngoba Njengoba inkosi kuyiyona ebheke indawo eNgonyama Trust ngokubukhosi, iyona okufanele ikhulume ukuthi kwenzakaleni ngalento. Engayithatha nje ukuthi inkosi iyona eyayiphethe i-main evidence engangilinka kule kule kulama statement ayesebhalwe la. Emva kwalokho-ke kwabe sekuhlakazeka kanjalo-ke, ngangaboshwa kanjalo. Le nto ngayithola-ke emva kwesigameko esiyenzekile ukuthi awusekwenzeke kanje kanje kanje. Then kwase kuba nomsindo omkhulu-ke lokhu ubhizi-ke oqhubekayo ukuthi hhayi ngoba kubhalwa kuthiwa mina ngithenga amaphoyisa ama-local police stations awangibophi, nawe province awangibophi, ngiyakhokhela, nawe national-ke amaphoyisa nawo sengiyawakhokhela futhi. Kuyabhalwa kungcoliswa bonke abantu, bangcoliswa ngoba abantu bakhuluma iqiniso. Ngizwa kahle. Engifisa ukuchazela izwe-ke ukuthi mina angina beef nalabafowethu, akubona futhi abashisa iy'moto zami. Esasikuphambanela nje yikho lokhu kuphela ukuthi kwenzeke isigameko, ngibakhuza ngithi aba uma ukuthi bafuna ukusebenza abayithulele phansi beyisebenzele, sisebenze la emakhaya. Uma bese sebeqala impi ngabathuthisa ngathi bafowethu ngoba nina anifuni impi, anifuni ukusebenza, anifuni impi, hayi qhelani-ke bafowethu eduze kwethu. Bayathutha kanjalo ukuhamba. Kodwa hhayi ngoba ngixabene nabo, nginayo ingxabano. Hayi, sizwa kahle mfo kaBiyela. Kuningi abaqhubeka bekubhale ukuthi kunabantu ababoshwa kulawo macala. Kubhala bona abangani babo labo sigodo. Kunabantu ababoshwa kulawo macala abacula, angazi bacula bathini, kubhalwa zonke izinto. Abakhathali ukubhala ngoba banenkinga yokuthi why mina ngingaboshiwe, ekubeni mina ngabophisa umfowabo. Asho njalo ngoba ngabophisa umfowabo. Umfowabo angimbophisanga kuphela, ngahamba mina ngawo-assista kwisimo ngingazi futhi ukuthi uyena o-involved. Nami ngathiwa sengikhona ukuthi kanti kunomuntu wakithi la kulesigameko. Iwele leli elalimala awunalwazi, bebengasahlali ngasemakhaya, awuzwanga ngisho ukuthi lalimala kanjani. Ah, bese bekade bahamba la emakhaya. Hayi, ngizwa mfethu ungadinwa, ngicela ukuthi ngoba kulezi statement zizonke mangilalele nabantu belalele emakhaya, angeke ngize ngikukhulumele, ngeke ngize ngikumele, kodwa it is clear okwamanje iposition yakho. Ewele ikuphi okuphikisayo onokwaziyo based enkulumweni ekhulunywe umfowethu ubhuti uVika? Kukhona okungelona iqiniso? Umfowenu osejele uboshelwe indaba kababa uNsele, uyena oyeshayela imoto, uwena owamlanda. Ikuphi akukhulumile okwamanga endabeni kamfowenu, noma kukhona othi kwamanga entweni ayixoxile yonke, wena ukwazi ngenye indlela? Ungangena wena. Phila. Siyaphila mfowethu, njani nini? Ngiyaphila. Yeah. Kubuhlungu kwake ngeli ilanga iqiniso liyohlala obala. Lensizwe kade ikhuluma la ngokuzalana ke ithi baba kimi, njengoba ithi inkosi nje umne wabo, mina ke inkosi ithi baba kimi, naye uthi baba kimi ngokuzalana. Ake siqale epointini lokuqala afana. Yeah. Awuzwakali Biyela, network iyakuphazamisa. Usekhona Mbomvu? Mbomvu. Angezwa. Usekhona? Ngikhona mfowethu, wena ophazanyiswa Usekhona? Ngikhona. Ngiyaxolisa la emba kimi sengimile, sengizwakala kahle? Yeah. Ya, umkahle la umkona. Hawu, khuleka ngiphephe. Ngimkahle ngiphephile, khululeka. Ya, phela nidlala imidlalo emibi. Singakhuluma. Ya, khuluma mfowethu. Embovu angiqala ebafana basemgazini. Thina ngokumatekisi ngasekhaya eBukhanana. Yeah. Ebese khona ngamatekisi naseThekwini na nasekuna so lenza ikhuluma la thina futhi benza masifitse bebayijoyinisa vele sikhona uno hey yamphazamisa babekhona angicabanga ngoba ulu ngiyezwakala. Ya uyazwakala manje kodwa uyaphazamiseka kakhulu. Baba ake ngimuve ngifuna indawo ngoba semgwaqeni la ngimkhona kodwa ngisendaweni e-right. Uyazwakala ke manje. Ekahle. Uyazwakala ke. Ngisemgwaqeni ngicela ukuma kahle. Sengiyezwakala ke manje. Uzwakala kahle ke manje. Okay. Uzwakala kahle. Yambomvu ngithi mina ake siqale la. Usifice thina emsebenzini eBukhana sisebenza ngasekhaya. Yeah. Uhlalo wethu obekhona ngaleso sikhathi leso kwakubaba uMbatha. Yeah. Ubaba uMbatha waphuma kwazongena ubaba uMbatha wasinda ngokulambisa edutshulwa. Edutshulwa njalo uyena lo ade ekhuluma la. Okay. Wasinda kwazoba ubaba uXulu lapha ngasemondini waba usihlalo. Ngokuthi yena ufuna ukuba uhlale ngenkani. Baba uXulu naye wayenenkani. Sikhona thina sisebenza. Wamdubula wafa washona. Sikhona. Kuyaziwa nje lokhu endaweni. Yeah, Kuyaziwa imake lokhu endaweni. ngizokuphazamisa ke Sakhile. Umfowenu umlinke ngokuthi kwatholakala izinto zakhe emotweni. Ngiza nenkulumo Mbomvu. Yeah. Mbomvu ngicela ungiyeke nawe ubumyekile wakhuluma waqeda. Ngizama Cha, ukuthi ngifuna indawo nawe usho ukuthi- ukujeyina kahle. Nabo ubufakazi ya. Ngifuna ubufakazi balento ukuthi Okay, uyena okay. ubulalayo. Yeah. Mbomvu, okay, akengene la khona esengena yena ukuze ezoba usihlalo yena. Yeah. Thina besikhona erenkini fika yena efika yena so nginomsebenzi mina newe lami futhi linomsebenzi umfowethu osilamayo enomsebenzi esakabiyela ngiyamangala uma ethi umsebenzi wawunomuntu eyi-1 right wangena sasebenza uma engena esebenza wahlala nabafana basemgazini ngicabanga ukuthi umzwile ekhotha ngendaba yabafana basemgazini ukuthi baxathaniswa bahlukana kanjalo abafana basemgazini boba u5 babulawe uyena ubufakazi sinabo kuyaziwa abafana basemgazini ibona bamenza umuntu ebebemzamela imoto bemgcobela imoto waba nekhumbi isikole esibomvu umfana uthi uphiwa ibona abamkhandayo ukuze abe yi-owner namhlanje kodwa ubabulale bonke boba u5 bashona. Manje ke ipoint yami sesijamba basemgazini seza ke umfowethu ke iwele lami iwele lami uxabana kwethu naye uvika ingoba befuna ukudla imali ngenkani erank thina sikhona singafuni sikhona singafuni efuna ukuphatha ngenkani ebize ngoshaman ngenkani sikhona sibadala erenkini lo ngoba ekhuluma ngenkosi sahamba thina sayo report enkosini inkosi ithi baba kimi sayo report enkosini uthi nakho sisukela inkosi yakuthuma yakhipha umkhandlu wabiza noSantaco i-region othiwa akulungisa lento ngoba uyasihlukumeza lo muntu umisa imoto zethu uma sethi hayi akusiyena inhlangano ayimise 3 months 4 months imoto ekhokhayo ayimise yena njengoba ethi nje thina samphathele isibhamu ngangiphethe i-303 ukhuluma amanga wayekade ekhomba umfowethu lo osejele ngesibhamu emajikeni hamba noma nkomana uyabazi yena wazokhomba umfowethu kunamaphasenja wajema imoto ikhumbi umfowethu edrive ikhumbi ngisuke ehlathini ngiphethe isibhamu senyoni ngakhuphuka ngangihamba ngenyanga imoto ongayiphethe ngaserenki ngoba lapha senyoni ngihamba nabafana sekhaya wenze njani uzokhomba ibhamu emotweni yethu ngoba imoto yethu ivula imoto afa sebenzi bagishe zonke lapha njengoba msenyoni Erenke kubo singaba sake ukukhuluma. Usuphazamisekile mfokabiyela la kade umkhona. Usuyaphazamiseka. Empa lo nca. Okay, angikhele. Yeah. Njengamanje sengi Okay. Yabo njengoba uthi usunjani. Umfowethu lo osilamayo. Yeah. Okwesithathu umbomvu ke umfowethu lo osilamayo osejele. Empangeni engakaboshwa. Yena uvika uhamba noNkule omkhize bazomjema edrobheni befuna umdubula uvike ephatha isibhamu emeduze kwemoto. Kwafika mina athi mfowethu asambe siye police station. Masifike police station empangeni amaphoyisa kwakuwuthango basixosha ukuthi asambe. Saye saphezela elinye iphoyisa ethi unyawo saye sofika ekhaya. Uvika njalo ehamba noNkuleke ekhomba umfowethu ngesibhamu efuna ukumdubula. Sahamba sovula icala. Ukuxabana kwethu noVika ayikho into esibangayo umona ana ngoba besinezimoto eziningi thina ngakithi ziyaziwa besineqhude la phezulu. Umona anawo lo mfana. Sabaleka sangena epolice station. Ngathi mfowethu asiye epolice station waphuma uthango umphathi station wasixosha wathi hayi akusikhona erenke la. Kwaze phuma amaphoyisa sipheze sazofika ekhaya. Sathula. Number 4 epointini likaNsele leli akhuluma ngalo. Umfowethu umngani wakho kwaMhlongo uvika uzalwa uMamhlongo. Umfowethu bezwana nalomfana lo okhanda izindlu uthenge imoto. Wafika endlini yami esikawini. Sasingekho thina saseThekwini ebuhleni. Kwakunenkonzo khona. Sasingekho. Lo mfana wefika endlini umfowethu ugibela emotweni washiya impahla zakhe emotweni. Kanti imoto iyo attack umfana wakaNsele. Umfowethu wisini amaphoyisa afika nezinja kwafika yonke into akazatholakala kwathwala into zakhe. Makutholakala into zakhe imbomvu makutholakala into zakhe imbomvu kanti umfana uthengwe kuyenza lovika lo lo omngani nomfowethu. Umfowethu ke engayi emaphoyiseni yimi lo engathi nangibuye eThekwini njengoba kuthiwa ngamhlabeza mina ngamlanda. Imina lo engangizama ukumfonela ngoba ngathola icall emakhaya ethi kunesigameko esesenzakalile. Unoba noba vele umfana wakulowo moto umfana wendawo kodwa wasethuthile sehlala oLundi. Sazi ukuthi thina wakha izindlu. Sasingekho thina. Kodwa umfowethu ngazama umfonela ngingamtholi. Kodwa ngaze ngamthola ngakusasa. Uma efika kimi ngafonela umphathi station uSikhakhane wathi biyela la kuboshwa abantu kanje kanje bekushaya umuntu kanje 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 umuntu esimaziyo. Vele uNsele akazi sicabane ukuthi sithiwa sesingabuyelana kodwa izitafu zezingane izingane zakhe begibela kithi thina zonke izingane begibela emotini zethu. Uvika wasuka wakhanda uvika wakhanda uNsele ukuthi nabazali abakhipha izingane zabo emotweni zethu. Samtshela futhi uNsele Nsele le nto asithandi ithi eqale kanje kanje bakhande yaba imoto futhi sayithule sangasho lutho. Uvika wabona ukuthi asilwi wazama enye iplan yokuthi athenge lo mfana umfowethu ashiye impahla emotweni. Kanti imoto iyoganga uma iganga imoto uthwala impahla kamfowethu. Imina lo engamqhuba umfowethu ngamfuna ngamthola ngamqhuba ngamusa emaphoyiseni. Ngathi kuthiwa kunempahla zakho la hambe emaphoyiseni khona uzochaza ukuthi zitholakale kanjani la. Thina ayekho umuntu ongasazi ukuthi ngakithi ngabantu abanjani. Ngisho ungabuza noma ubani ngakithi naye futhi uyakwazi lokho. Asibona abantu bempi thina ngisho ungabuza noma ubani. So umfowethu wangena ke ejele. Uma engena ejele kanti uvika usethenga umseshi uBrian Mnguni ukuthi angabe sambo angabe samdedela. Wamnika 150,000. Wagwetha umfowethu. Enkantolo kuthiwa aphi amazibithi lezo khwama lezo ekuthiwa ikabiyela azikho. Kuthiwa phela ziphi amazibithi ziphi impahla zakhe lokho ama-ballistic nani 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 okwenziwa akukho kumention umfowethu. Kodwa ngoba kwa uvika wafaka imali enikezwe umama kwaNsele ngoba kuthiwa umfowethu uNsele ubulawe umfowethu. Wakhipha imali futhi umama waNsele wanika uvika. Uma enika uvika uvika wakhokhela umnguni nabashushisi. Lo mfana othwale kwisini omhlobo sakhe owavuma icala bamkhipha bathi wena thanda ubuthunywe yilo. Bamkhipha owavuma icala umfowethu inkantolo mayifuna amazibithi akhe ukuthi phela nango ziphi lezo zinto zakhe kuthiwa zithwale emotweni la e13 ayisekho. Hawu kanti pho ziphi into ethinta lo muntu akukho. Kodwa ngokuthi wakhokhiwe umfowethu wagwetshwa wagwetshwa ulife. Sesiyazi yonke into nofazi nabo ukuthi wakhishwa malini yafaka kubani. Umnguni afika kanjani leyo mali, siyakwazi konke lokho, asinandaba-ke. Angene ephoyintini lewele lami. Before ngene ephoyintini lewele lami, ngakithi le ndawo akhuluma ngayo, sinendawo thina laphana Mbomvu, namanje nginawo ama-document ngakusendela for i-shopping center namagaraji ikhona, ngiyayikhokhela njalo ngonyaka kwama-transport, namanje ikhona. Kwasayina umkhandlu wenkosi, wasayina nenkosi nesigxivizo sasenkantolo, konke kukhona. Ngisho incwadi ama-investor nginayo, uma ukudinga ngakusendela Mbomvu ukubone, nginakho, yezwa. So uVika yonke lento ibimhlukumeza, ayekho ngakwazi, yonke ibimhlukumeza, beyifuna yonke into ezosixabanisa, beyifuna azayithole. Ungena kamfowethu iwele lami ulubulala eshowe, labona umfowabo uSicebi. USicebi wabulawa eNIU ngokuthi bebethunywa kuye uVika. Uyena wabona iwele lami emall. Ejele ngabona ababulala umfowethu, ngabona owayedrivele inkabi, ngakhuluma nabo, basho yonke into. Lento ngiyibone ngiyazi mina before kuphela iviki, bese ngiya nje enkantolo vele sengazi yonke information senginayo. Before umfowethu ngimngcwabe, ngazi lapho ukuthi ubulawa uVika, ngazi lapho ukuthi ubulawa uVika. So inkabi lomfana kuthiwa uNkunzalo waseMnambithi noWakamiya nomqwemba kwamzalisa baseshowe. uTK Dlamini, uvike wafaka imali ekhadini ka-TK Dlamini asekhasini 25,000, wabulala umfowethu, wathi mqwembe usuwonikeza inkabi. Into estatement esesibhalwe uTK emaphoyiseni njengamanje, uTK lokwangena kuye imali ifakwe uVika, wayo ekhasini wakhishwa imali ikayafaka ku-TK ekhadini lakhe, uTK wanikeza umqwembe, umqwembe wamdlalisa lo owayedrayiva imoto eyayinenkabi kuzobulawa umfowethu. Umfowethu wabulawa uVika, angeke sikufihle lokho. Vele embomvu yasiyamazi, uyayikhulumela, uyasukelwa, kuthiwa uyingilosi, uyahlonipha. Vele uma ungamazi. Hey, lalela. Vika asikaze sikusabe, uyakwazi. Inkinga yakho bufuna sikuhloniphe ngenkani, singakwenzi ngisho emhlanganweni, uma ubhede bese kutshela ukuthi uyabheda. Bufuna ukuhlonishwa ngenkani singakuhlonipha. Iwele lami ulubulele, istatement sa TK kwafakwa imali sikhona, nami futhi nginaso. Wayedravele inkabi, umqembo wamdlalose, konke nginakho. Konke nginakho, ngisho imoto eliyakamdlalose, imoto yamdlalose eyayidrayiva umqembo iPolo laboshwayo. Konke sinakho konke lokho. Manje angifuni uyibeke kahle, uthi uyasukela uzama ukuchaza. It's fine, zibeke kahle ube muhle kwamanje, kodwa ekugcineni umfowethu womthola emlindile, ekulindile, wambulala. Umfowethu ugwetshiwe namhlanje, wakhokha imali. Lokho siyakwazi. Asinendaba noma ungayibeka kahle noma ungathini, angaze ngikusabe, uyosibulala ngokuthi uthumela amaphara. Namanje futhi ngiyakutshela, uyakwazi lokho, asikaze sikusabe. Even namanje asikaze sikusabe. So Mbomvu, ilokho engifuna ukusho, usengakhuluma akhohlisa abantu ayibeke kahle. Konke ubufakazi sinabo. Itatimende zabantu abafaka kubo imali, nginayo ikhophi yakhona. Umqembo wami usuwayidrayiva imoto, konke sinakho. Isibhamu lesi sabulaliwe lami, amakhansela afeshowe onke abulawa uVika, leso sibhamu yiso leso, kuyaziwa. Amaphoyisa aseshowa amaningi awo bakhokhela imali, ngisho enkantolo kuphi bakhokhela imali, ngisho empangeni abantu babulala ngokusemthethweni, inkantolo imkhipha ngaphandle. Ubaba uMlawu beyohlala eBhukhanana sinaye. Isono sethu ukuthi besama baba uMlawu, ubaba uMlawu uVika wabulala ingane yakhe, ayikhipha ulimi, namanje lonke nazo itholakale, kodwa akaze aboshwa, akaze enzelwe lutho. Into eyaziwayo Mbomvu, enza i-research obuka ngoVika, into engitshela yona uyayithola. So abhatiwe lami Mbomvu, abhatiwe lami Mbomvu, liyomthola, uyofa naye, liyomlinda. Konke sinakho, ufazi sinabo. Man to man, yazi asimsabi. Wena wenkosi ndaba. Sibonge komenziwa, I think Phaya kunomuntu othuka uYans. Bakwethu uYans uyilunga le-Clean Governance akushoyo kuyingxenye ye-Clean Governance ukuthi imbono ekhulunywa ihambeli zethu akuyona eyethu eyazo. So inhlamba asiyifuni kwa Clean Governance. Ngingazi ukuthi kukhona obusafuna ukusho mfowethu Vika noma sidedele ukhansela. Cha Mbomvu ungakamdedeli ukhansela. Mina ngicela ukuxolisa la kumfowethu ngoba mina angikho empini naye noma nomndeni wakhe angimisele nje ngalokho. Ngiyafisa ukuthi ngelinye ilanga basimpe noma kukhona abantu abadala ke beze naye silungisane kahle nokuxoxa ukuze kwazi ukubuya lapha ekhaya egadi ikhaya kababa wakhe. Ngoba mina angikho empini naye wena wokuqala. Okwesibili Mbomvu lana sithena kukhulunywe ngezinto esinobufakazi ngazo. Ngoba lapha mase ngidlule kuyena baningi abantu ababesongelana nabo abababulele nabo. Kodwa ngenxa yokuthi ubufakazi anginabo ingakho ngingakhulumanga. Abantu abafile lapha nabo babheke mhlawumbe badlule esihlanini abantu abayisithupha. Khona la abahlasela khona imoto bona laba ney'nkabi badubula u-red manager, badubula ama-passenger, badubula no-driver. Badubuleka nabantu emotweni, imoto yokugcina. Ngoba bethi umenenja uba iy'moto zabo uyilayishisa kabi erenki. Yeah. Laba mfowethu akhuluma ngabo basemgazini uthi mina ngibabulele. Uyazi abantu babulewa amaphoyisa. Uthi mina engithumela amaphoyisa ukuthi ahambe odubula abantu. Ukuthi naye ngoba ekhuluma ngosicebi wakithi owadutshulwa amaphoyisa, futhi wayethunywe uyena umfowethu lo ukuthi akuyohlasela uSicebi ebulawa amaphoyisa. Ngoba nathi bakhona abantu abafile kithi ababulawa amaphoyisa. Kodwa ngoba akunabo ubufakazi balokho angikwazi ukuthi ngithi mina uyena. Nakhu kade ngisho ukuthi kwashiswa iy'moto zakithi lapha namabhasi. Kodwa angaze ngisho ukuthi uyena ngoba anginabo ubufakazi bokuthi ubani owenza leyo nto embi kithi. Umethi iy'moto kithi ziyaxotshwa. Laba futhi babengigxobela iy'moto. Abantu bayishisa iy'moto ezikithi zakithi bayishisa ziyinqwaba lapho. Emva kwalokho ngalanda ama-security namanje ikhona seyingaphezu kwalo 15. Ngathatha imali yakithi ngahamba ngoyithenga. Ngaso leso sikhathi ngifuna ukubaphrovela ukuthi ayikho imoto egxotshwayo. Iy'moto ziyathengwa. Ngayibuyisa zonke, zikhona zonke lezo moto. Iy'moto uma kuthiwa ugxoba iy'moto, ungagxoba kanjani iy'moto ey'la ko-20? Bangaphumula khona lapho, bahamba balanda amaphoyisa ayingenela khona ngisho lapho egabha khona ekhaya. Adisarma amagadi kwathiwa kuney'nkabi la ey'phatha iy'bhamu ey'nkulu. Bayisesha ibhamu bathola zi-right bahamba. Ba-check-a ney'moto zonke bayi-check-a bayi-check-a o-engine yonke into. Namanje zikhona. Angikwenzanga lokho ngoba ngiyisilima ukuthi ushiswe iy'moto manje. Ngesonto elizayo ngihambe ngiyothenga futhi iy'moto ezinye engaphezu kwalezi abayishisile. Ngangenzela ukuprovela bona abantu abangenangqondo abazi ukuthi umuntu wetekisi ucabanga nje otherwise. Ngahamba ngakhipha imali ngihamba ngothenga ezinye. Okunye okugcina namanje kuyiphutha zonke lezi zinto ey'shiwo mfowethu la. Iningi lazo ngoba ubufakazi into ebalulekile. Uthe ubaba kuwena Menziwa. Manje kusho ukuthi uba ekhulunywa ubaba. Nca I am ubaba. Manje kade ngibhalile la uSigode ethi sengile ko Vryheid ngizophazamisa intuthuko khona noma ngizodla imisebenzi khona. Ekubeni nga eVryheid ngahamba ngithunyiwe, ngithunywe usonkontraka owayethola umsebenzi lapha. In fact wangibriefa before eyoqala ukusebenza wathi Biyela ngoba uwena owaziyo ngey'structure zosomabhizinisi la KwaZulu Natal. Awungilekelele ngabafowethu abaseDumbe naseVryheid kwakunomsebenzi engiyowenza womgwaqo ukuthi ngikwazi ukuhlangana nabo ukuze ngibanikeze amathuba ukuthi bekwazi ukusebenza. Ama-CPGs wafanele beyithole kwa-advertise kwase ku-appointwa iy'nkampani abangazazi. Emva kwalokho bakhala isililo, mase bekhala isililo seku-appointwa iy'nkampani abangazazi bafuna ukuyovimba inkontraki. Usephinda lo muntu uyangibiza uthi hhayi laba bantu ngababiza ngathi asihlaleni phansi before kuqala ukusebenza. Njengamanje seku-appointwa iy'nkampani bathi abazazi, njengamanje sebefuna ukuzovimba umsebenzi, bayenzelani lo ngoba laba bantu ngababiza. Uphinde utshela mina, ngiphinde nami ngibuyela kubona-ke futhi ngiyabatshela ngithi niyayibona into esiyenzeka, seniyakhala manje nithi la sekufakwe inkampani eningazazi, kodwa nina nanikeza i-opportunity yokuthi wozani kuzoxoxwa ukuze nithole indlela yokusebenza e-right. Base bethi hayi hayi siyayibona loo nto, sizozama ukuthi siyilungise. Bezama sebezama ukucoordinate ama-meetings belungise lokho. Emva kwalokho kodwa ngabe sengitrenda mina sengibhaliwe. Abanye babo lapha bezwa ukuthi sengikhuluma udaba lalapha bavele bangibhala lapha ku-Facebook bathi hayi hayi usese-Vryheid-ke manje sezogweva khona umsebenzi. Angiyenzi loo nto. Mina ngibala ekungicetshwayo. Nginelungelo lokubenefit bala eKing Cetshwayo banelungelo lokubenefit. Akekho umuntu wala ongenalo ilungelo lokubenefit entweni yala. Umthetho lo osho uhulumeni wase-South Africa othi there is nothing about people without them. Kunjalo. Yeah. Uthi uhulumeni akube njalo. Yonke into noma intuthuko elethwa kubantu akube yibona abantu abadecidayo ukuthi bafuna ukuthi intuthuko ize kanjani kubona, bephinde bebe ingxenye yabo. La khona abantu bedeprive khona ukuthi bebe ingxenye yalowo ntuthuko noma i-development, suke kungelona iqiniso lelo. Suke kungelona iqiniso ukuthi kuqhamuka abantu abawongalonkulu noma abayini sekuthiwa sebezovimba, ayikho into enjalo. Oh, abafuna Into ongalonkulu ilethwa kubantu usuke kungeyabantu. Mina abantu engixabana nabo abantu abanjalo ukuthi uma bekunentuthuko iza endaweni noma la eza khona kungeyabantu bese kuba nomuntu oyedwa ozothi seko yakhe. Cha, asisebenzi kanjalo. Cha, mfokaBiyela Menziwa siyabonga. Kodwa ke ngicabanga ukuthi indaba online nalomunye uthe ubani uSigodo bezwile nabahlali eSouth Africa, cause I know this is currently being recorded, izotholakala naku Clean Governance lapha kwi YouTube channel yethu, izophinda futhi itholakale naku Facebook, izobe i live le discussion esibe nayo mfethu. Siyathemba kodwa ukuthi no Menziwa nizothola ukuthi nidlule kulento nibe nokubambisana, nikwazi ukuthi nisebenze. Angikuvali kodwa ngiyafisa ukhansela naye ukuthi Nkosi yami uselinde more than an hour, akwazi ukuthi aveze ilaka lakhe ngoba naye kuthiwa ama cold room akawabheki. Manje akufanele igama lakhe ebe ephinda abe usibonda endaweni lihuduleke phansi mase kuyaphelela. Khansela, sawubona, uyaphila? Angibingelele. Uyaphila Menziwa? Yala. Ngiyaphila Mbomvu. Cela ukubingelela, ngibingelela kwipanel, ngibingelele nabo bonke nje abantu, ngiyabingelela Mbomvu. Mfowethu, wangena kabi emidlalweni wamaxoki ipolitiki. Yini bathi wenzana ama cold room? Yini abathi uyayithatha? Hayi Mbomvu. Khona into engifuna ukukutshela yona ukuthi yabona uma wajabulela imvula Ufuna ulijabulele nodaka, ungathi mawuthanda imvula bese uthi udaka alufuni. Vele makwe izulu uzoncola. Mfowethu, mfowethu. Hayi ke, ngicabanga ukuthi usukuphendule konke. Kodwa ama cold room awathinti wena. Room nje ikhona i-cold room isegcekeni nje manje ekhaya. Uyasebenza uyahola wayithengela. Akusiyo ngisho eyami kadadewethu. Yeah. Ihlala kumina ngoba mina ngine-van, odadewethu baney'moto ey'ncane. Mayiqashiwe-ke baye befonela umfana, umfana ayithathe ahambe ayosebenza. So nje ukungcoliswa-ke uyawazi-ke lo mdlalo esikuwo ukuthi unjani owamaxoki. Hayi. Angiwuhaleli nina nje engibona ukuthi hayi kusho ukuthi nezinkunzi impela. Yini umenziwa la ngenhla kwena uvika. Indodana nombaba. Ubhuti. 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 Vele indoda ezwakala ikhuluma kanje ngeke ungayibizi ngobhuti. Kusho ibona obhuti. Ubhuti ubhuti ngokweminyaka ngoba use mina ngise youth. Mina Oh, wena ngise youth. Yeah. Yena yebo. Yeah. Right. Okwenzekayo ke amatekisi anokukhuluma. Uyabona nje manje kiwo okhethweni ngoNovember. Angibange ngisambuza ncese. We wemfoka Biyela mathatha ama candidate. uZondi ngathi noMkhize uMathula uZondi uBoot Boy mase kuba owesithathu uMathula Mkhize uBhuti uMathula mase kuba uBhuti uGetsemane uThomas. Uhamba nobani wena mfoka Biyela ngalapho ngakunina noma nani niphakamisile? Thina singahamba nomfoka Mkhize ngoba umfoka Mkhize akancethezi, iqiniso ulibeka njengoba linjalo. Thina abantu abancethezayo asizwani nayo. Sifuna Hayi nje kahlali ni region. sifuna nje ukukhuluma umuntu ozokhuluma iqiniso liqonde nje. Hayi hayi indaba yokuncetheza umuntu Fana nomuntu obhenqisayo. onjalo nje mina ukuthi uyisikhulu noma ubani kusafuneka ukuthi ikhulunywe le ndaba le yemboni. Besibacele nabo abahlonishwa bengene ukuze sikwazi ukukhuluma amaqiniso. Sitshela abantu ngoba kunezinto ey'ningi ey'fihliwe. Ya ngiyezwa kuthiwa nihambisa ama niyovuselela ama permit. Kuthiwa nihambisa 5 kubuye 3. Yebo kunjalo. Kuningi. Kuningi. Yona prior to yona kusaphethe amabhunu o obaba besithuma lapha ebhodini kufike lapha ipermit angisazi noma kwakusewumpondo yini ngaleso sikhathi owufika ukhiphe lapha ngey'khathi zethu sesiqala nje ukukhula. Fike laphana umlungu ebuza ukuthi uhamba kuphi ama-route ewindini, usho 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 efike efaka isigxivizo egxivizo ekunikeza ipermit yokuhamba, license, uhambe. Njengamanje sekuphethe uhulumeni wabantu okumele ngabe ulalela abantu ukuthi yini into abayifunayo abantu ebese enza yona, because uhulumeni umethu ungowabantu, kufuneka elalele bona phela abantu. Kuthiwa sisebenza manje esikhathini sentando yeningi, why uhulumeni manje into efunwa abantu yena eyi-oppose? So ngisadinga into ekhona yokuthi ke kukhulunywe ngale nto. Engiqonda ukudlula kukho kancane muva kusho ukuthi into yakho leyo ngokwe-Transport Land Act kuthiwa uma ngabe ulayisha abantu ngokuthi uzozuza noma uyahweba, sekufanele-ke manje urejiste ku-SARS ebese uba ne-permit yokuthi ulayisha abantu. Kodwa uma ulayisha abantu kuwukuthi uyabasiza nje, akufanele amaphoyisa akubophe, ekubophela ukuthi akuthole unabantu ekhumbini, wena ubasize ukuthi ubahambise lapho nje abakhokhile. Ebese futhi lo mthetho uphinde uqhubeke usho ukuthi-ke awuvumelekile ukuthi ube nemoto yokuthi uzohweba ngayo ngokuthi uqale uyithenge ebese ugcina ngoku-apply. Funeka uqale ngokuthi u-apply unalo ilungelo lokuthi akavuke ekuseni eyolanda amaphepha ethi sengifisa ukuthutha abantu manje, efake lapha imvume yesicelo sakhe. Kuphela uthi umthetho leso sicelo leso funeka siphendulwe engakapheli u-60 days, kodwa uhulumeni akakwenzi lokho. Okusho ukuthi uma ngabe ube namandla wena wokuhamba uyothenga imoto Wayimisa egcekeni, wahlonipha uhulumeni. Isicelo ngoba sengenze isicelo ngoba sengenze okungafanele. Isicelo ngoba sengenze okungafanele. Ebese umuntu egcine seyithathela-ke manje imoto, seyosebenza-ke manje emgwaqeni ngoba uhulumeni phela akasaphenduliwe, kodwa uhulumeni uyena uyakwazi ukubopha, eqhamuke sephoza ebopha. So sidinga abantu abazokhuluma izinto ey'njalo ukuthi why uhulumeni ehluleke nokugcina imithetho ayishayele yena yona, ebese eqhamuka kodwa esezoba ngenhla kwabantu. Ngalokho thina sikuthatha njengokuthi incindezelo leyo yokuzocindezela abantu abamnyama. Cha, kusasa ngizobe ngikhuluma emboni. Ngifuna izinsizwa zama region angafani. Lawa amanye asehlalile nangakahlali. Sifuna ukukhuluma ngosihlalo enifisa ukuthi aphathe yini enifunayo. Ngiyakumema ke lapho kuleyo region yakho, noma mangaba kuwena omunye oyomthola kusasa. Ngifuna sikhulumeni lokho, sizokhuluma u3 hours. Nama region aseThekwini asehlalile ngithi awu 3, uMgungundlovu. Sifuna ukuthi sizwe kulamadoda amathathu. Ngiyabonga kakhulu. Asimdedele ukhansela. Ya, khansela. Uthi wena khansela udaka nje lolu lokungcolisa ukuthi ingoba uyikhansela vele. Yonke lento eshiwoyo ukhalela igama lakho ukuthi alimusa ukungcoliswa. Ungene ngaliphi iqembu? Le IFP. Oh, ingane yendlovu le. Nani ngizwa kuthiwa ninoleni utakatiya. Kukhona kuthiwa yini isho triple K. Ah, triple K nani? Kodwa kunjalo nje. Kuthiwa nani niyahlala ngoNovember, iyahlala inkomfa ngoNovember? Khansela. Uyangidida Mbomvu lokho okhuluma ngakho, angikwazi, uyangididisa, ngazi ukuthi ukhuluma ngani. Mina ngingene nge-IFP. Oh, izinto ezinye awuhlangani nazo wena uyi-IFP. Ngize nangokungcoliswa kwegama lami, hhayi ngeqembu lami lezepolitiki elingithumile. Hayi, kulungile khansela, uyangihlula. Mfowethu uthe ayikadadewenu i-cold room. Akusekho okunye. Khansela. Uyakhatha Mbomvu, awusezwakali network yakho. Iyona.